Sigijimele nencwadini kaPetro, 1 Peter, asiqale nokufunda kuverse 1. Nobuqili bonke, nokuzenzisa, nomhawu, nokuhleba konke, njengezingane esanda ukuzalwa, langazelelani ubisi olungokomoya olungenabonakala, ukuze nikhule ngalo kube ngukusindiswa. Verse 3. Uma seninambithile nezwa ukuthi inkosi imnene, sondelani kuyo, iyitshe eliphilileyo. Awuphindele lo verse futhi. Verse 4. Sondelani kuyo, iyitshe eliphilileyo. Yes. Elinqatshwe ngabantu, kepha uNkulunkulu likhethekile, liyigugu, nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Awuphinde futhi lapho. Nakhiwe njengamatshe aphilileyo. Andakayina lo magama qhubeka. Nibe yindlu yakomoya, ubupristi obungcwele, ninikele ngemhlatshelo yokomoya, eyamkelekayo kuNkulunkulu ngayo uJesu Kristu. Ngokuba ukhona embhalweni ukuthi, bhekani, ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile. Phinda lapho futhi. Ngokuba ukhona embhalweni ukuthi, bhekani, ngibeka eSiyoni itshe legumbi elikhethekile, liyigugu, okholwa yilo akasoze ajabhiswa. Ngakho kini enikholwayo liyigugu, kepha kwabangakholwayo itshe abalinqabayo abakhi yilona elaba inhloko yegumbi. Phinda lapho futhi. Ngakho kini enikholwayo liyigugu. Yes. Kepha kwabangakholwayo itshe abalinqabayo abakhi yilona elaba inhloko yegumbi. Sihloko sethu bangcwele asakhiwe. Njengoba lithi iBhayibheli asakhiwe bazalwane, kumele uthambise umoya bese uyamvumela lo ethiwa akakwakhe akwakhe egameni likaJesu. Kule ndaba yethu bazalwane kunalamagama athi amatshe. Uma ngabe ngisayifunda avele kayi5 bazalwane. Lamagama abelokhu nje ahamba aphinda-phindana. Uma ngabe ufunda lapha kuverse 4 lithi ke, you are coming to Christ the living stone. Hallelujah. Itshe lokuqala bazalwane, itshe eliphilileyo. The living stone. Ngiyezwakala bazalwane. Bese uma ngabe uya ku verse 5 lithi ke, you are coming to him as a living stone and the spiritual house that is being built into the holy priest, so offer the spiritual sacrifice that God accepts through Jesus Christ. Hallelujah. Lithi ke asakhiwe njengamatshe. Sikhona abazalwane. Number 1, ngitha it's a living stone. Number 2, lithi iBhayibheli ke bese kuba ne chief cornerstone. uJesu ubekiwe ukuba bazalwane abe yi the chief cornerstone. Uma ngabe uya ku verse 6 sikhona abazalwane, itshe abalinqabayo abakhi lona selaba inhloko yani bazalwane yegumbi. Uma ngabe uya ku verse 6 bazalwane uthola the rejection stone. Itshe abalinqabayo bathe uma ngabe bakha abakhi bathatha lelitshe bangwele bakhiphela ngaphandle
bafuna ukwakha ngaphandle kwalo. Uma ngabe uya ku verse 8 laphana iBhayibheli likhuluma nge-stumbling stone, itshe lokukhubekisa. Uma ngabe uphethe letshe, uma ngabe uthole letshe, lawufika khona esikhathini esiningi bangwele, uba yini bazalwane? Uba isikhubekiso, ngoba uphethe ini itshe lesikhubekiso. Lamatshe awu-5 bazalwane asimboliza amatshe amahlanu ayekade ephethwe uDavide uma ngabe azobulela uGoliath. So lamatshe amahlanu bazalwane asimboliza amanxeba kaJesu. Lamatshe amahlanu bangcwele asimbolize the 5 books of the Old Testament. The book of Genesis, the book of Exodus, the book of Deuteronomy. Uma ngabe lithi iBhayibheli asakhiwe njengamatshe, liqale limlethe uJesu eyitshe. Uzanayo kahle le ndaba. Wakhiwa nini lo muntu bazalwane? Ekufanele akhiwe. Ukuze akhiwe indaba iqala lapha ku verse 1. Ngoba akakheki uma ngabe angakadluli ku verse 1. Sinenkinga yabantu abangena no verse 1 bese uthi uyamatha akakheki bazalwane. The reason bangwane usindwa uverse 1. Noma ukazama akakheki bazalwane. Inkinga nje ilapha ku verse 1. Uyabona lo verse 1 usibamba ubamba wonke umuntu ukuthi udume kangakanani before uzokwakhiwa sidlula ku verse 1, ukuthi bakwazi kangakanani before uzokwakhiwa udlula ku verse 1, ukuthi uyipresident before uzokwakhiwa. Uma ngake uRamaphosa bazalwane sizomtshela kahle ukuthi la kusendlini kaNkulunkulu. Kodwa ukuze wakheke indaba edlula khona lapha. Awumphinde lo verse 1 by 1 iso. Ngakho lahlani ububi bonke. Ngakho lahlani umuntu onama-powers. Webazalwane eBhayibhelini kunezinto eziyekelwayo, kunezinto uNkulunkulu anqobela zona, kodwa lezi uyatshelwa wena ukuthi lezi zibiza wena ukuthi wenze njani bazalwane. Usilahle hayi uyibeke eceleni kwedustbin. Sinabantu abathatha izibi bayibeke eceleni kwedustbin. Haleluya. Bafike bomalume bazoqoqa amadustbin bayishiye izibi. Uma lokhu adlula uyayibona izibi zakhe. That's why athi uPaul konke kwakade kuyinzuzo kimi ngashaya indiva. Athi impela ngikushaya izibi ngenxa yobukhulu bokwazana naye. Lithi iBhayibheli ke siyalahla bazalwane. Awukhulume silahlakeni nobuqili bonke. Khona ukujabulile. Ngakho lahlani ububi bonke. Uyabona uhlanganisiwe bazalwane. Lokho ngcwele azokutshela kona ukuthi kubi bazalwane. Kulahle. La
nobuqili bonke nobuqili bonke qhubeka nokuzenzisa. hayi uyabona ama-topic babubheka ama-topic lawo esingangena kuwo one by one. Haleluya. Nobuqili bonke nokuzenzisa. Haleluya. Siphila ey'nsukwini zama-actor. Sikhona egameni likaJesu. Ngithi ey'nsukwini zama-actor umuntu a-acthe sengathi into uyiyo. Kodwa uma usungena naye phansi uyabona ukuthi kahle kahle lento unjani bazalwane uyayi-actor. Bazalwane kunabazalwane abaningi abaqualifayayo uku-actor. Sengeni topic leyo futhi asibekelele eqeleni. Yabona leyo actor le asibekelele eqeleni. Nomhawu nokuhleba konke Nomhawu nokuhlebana. Haleluya. Ngithe indlela bangcwele idlula kuverse 1. Ngicela nje yabona nje uyisearch wena nje ukuthi kulezi zinto ezibalwe lapha u-10/10 uma kuthiwa kuyamakhwa uthola ngakhi wena? Uma kukhona oku-wrong kunalento bathi ama-correction. Haleluya. Sinenkinga abantu abangafuna ukubhala ama-correction bazalwane. Ubhala into osoyazi osotsheliwe ngayo ekwehlulile bazalwane. So uyatshela ukuthi bekufanele wenzeni for you to do, bhala ama-correction. Siyalahla bazalwane. Bangcwele angeke sifike la siyakhona sisasindwa imithwalo. Kuyalahlwa bazalwane. Izinto zakulelizwe, iminako yakulelizwe, izinto zesikhashana kuyalahlwa bazalwane. Asihambi nakho konke. Oh, glory to God. Noma abantu bagayi-understanda, noma abantu bagathi isikhathi esiphila kuso manje asifani nesaqala. Izwi lenkosi yilo izolo namuhla naphakade. Lokhu uNkulunkulu akushoyo ezwini lakhe yiloku akushoyo bazalwane. Ngithi noma ungazama uku-understand, sikhona egameni likaJesu. Oh Jesu, siyalahla bazalwane. Hlabelwa kudala uthi ngakwaungekubuza ubumnandi balevangeli uma usasheba. Siyalahla bazalwane. Sihlushwa ibandla elisindwayo kulamalanga. Badonsa kanzima bazalwane. Ngathi badonsa ama-horse and trailer kuyakhuphukela. Kuyenyuka bangcwele. Inkinga bafuna ukulahla. Nayindaba la ngikhona bazalwane. Haleluya. Lithi iBhayibheli ke angaphumi ku-topic siyakhiwa. Kodwa before wakhiwa indlela idlula lapha kuverse 1. Haleluya. Libeka uJesu eyitshe
Sikhona bazalwane. Bese lithi ke nathi njengebandla asakhiwe njengamatshe. Uma ngabe lithi iBhayibheli asakhiwe njengamatshe, kusho ukuthi asakhiwe sifane naye, asifuze yena bazalwane. Ukani bazalwane, iBhayibheli uma ngabe lithi asakhiwe njengamatshe, uma ngabe ulithatha itshe bazalwane, itshe li-strong bazalwane. Itshe alinankinga noma liganethwa yimvula, lihlala liyitshe. Itshe limelana nazo zonke izimo ezikhona emhlabeni, uthola liloku liyitshe bazalwane. Itshe alifani nenwabu, itshe aliguquguqu, itshe aliphili impilo ezimbili lilodwa, kodwa uthola liloku liyitshe. Noma ungalifika esama liyitshe, noma ungalifika winter cha bese ngisho itshe bazalwane. Aliguquki. Uyabona nje bayaza bakhe emakhaya eintabeni. Uyabona letshe wawudlula kulo lapha entabeni. Noma ungaya manje uzolithola lokhu litshe bazalwane. Kodwa lo mzalwane owamshiya ngaleli yalanga, omunye umthola haleluya, omunye umthola asethaveni. Bathi kodwa lo mzalwane owayesibusisa kangaka, haleluya. Inkinga ukujumpa kuverse 1, number 2 bese ukwakhiwa ukuthi abe yitshe. Sikhona bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Alinankinga noma lingashiswa ilanga. Uyabona abantu bakudala bebathi kungcono ukuthemba itshe kunokuthemba umuntu, ngoba umuntu uyaguquguquka. iBhayibheli kule ndaba esifunda kuyo lithi asakhiwe njengamatshe. Why sakhiwa njengamatshe? Lithi ekugcineni ukuze sibe yindlu. Okwenza sakhiwe njengamatshe ukuze sibe yindlu. Nothi indlu nje bazalwane, kodwa iBhayibheli liyaspecifya ukuthi sibe yindlu kamoya. Sikhona egameni lika Jesu. Uma ngabe siyindlu kamoya, yila kuzotholakala khona izinto zikamoya. Uma ngabe kwakhiwa bazalwane, lapha ku-foundation eqaleni kubekwa the cornerstone emakhoneni. Le cornerstone yiyo ehlanganisayo bazalwane. Sikhona bazalwane, ihlanganisa amabonda amabili. Bamasango ibalapha phansi uma ngabe kwakhiwa. Ene kuqalwa ngayo, kuqalwa ngamakhona, ngoba lapha phansi kumele kube ne-cornerstone ukuze indlu ikwazi ukukhuphuka kahle. Ayikhuphuki kahle kungabe kwanga kuqala i-cornerstone, bese kuthi zonke lezi ezinye idini ezizayo
ziba phezu kwe-cornerstone. Sikhona bazalwane egameni likaJesu. Kusho ukuthi le cornerstone iyahlanganisa ibonda elisuka ngapha nebonda elisuka ngale, iba lapha ekhoneni. Kubonda elisuka ngapha nebonda eliba ngapha, iba kuphi bazalwane? Iba sekhoneni. Ukuze indlu ikwazi bangcwele ukubhalansa kahle. Sikhona bazalwane, la kuyahlanganiswa. I-cornerstone ihlanganisa impilo kwesinye isikhathi ebisikade yehlukene. Ihlanganisa impilo yomuntu. Abantu la sebayitshele khona ukuthi ayisekho into enhle ezovela ngawe, kodwa basuke bangazi ukuthi udibane ne-cornerstone. I-cornerstone bazalwane iyahlanganisa, ibuthezela izinto ezinhle kwama-piece bazalwane, because kunabantu bangcwele impilo yabo esingama-piece. Oh, glory to God. Kodwa uma bafika ku-cornerstone bangcwele, kutshintsha izinto bazalwane. Uma ngabe bafika ku-cornerstone, kutshintsha isimo bazalwane. Uma ngabe bafika ku-cornerstone bazalwane, kutshintsha impilo bangcwele. Abantu bamangale ukuthi kwenzenjani. Ufike la kuhlanganiswa khona izinto. Wafika ku-cornerstone, siyahlanganiswa bazalwane. Icucu ziyadotshwa bazalwane. Akunandaba ukuthi isitha sikushaye kangakanani, kodwa mawufike ku-cornerstone, oh glory to God, yebo mawufike ku-cornerstone akuhlanganiswa khona izinto. Sikhona egameni likaJesu. Akunandaba ukuthi uSathane utheni kuwe, akunandaba ukuthi udlale ngawe kangakanani, kodwa uma ngabe ufike ku-cornerstone, kunabantu bazalwane ngenxa yesimo abanye sebaze badecide ukuyoyihenga. Mtshela angasayibulali, uthi ushonge mangabe ehlabelela athi ungazibulali. Ukhona uNkulunkulu, ikhona i-cornerstone. Sikhona bazalwane. Kunendaba emnandi njengoba ngibile anginikezwa isikhathi, noma vele ngashwaya kusebenzi. Hayi bazalwane, uNkulunkulu efuna ngishomele ukuthi kusekuzose. Hayi nginikeza 10 minutes ngiqedile bazalwane. Hallelujah. Uyabona bazalwane, lapha ku-cornerstone yila abantu abakhayo babeka khona i-fish line, bayibeka lapha bese bayibeka ngapha ukuze indlu ikwazi ukuqonda kahle, ukuze lo owakhayo akhe indlu eqondile bazalwane. Lendlu uyakhela phezu kwe-cornerstone, ngokuba i-cornerstone bazalwane iyaqondisa bazalwane. Sikhona egameni likaJesu. Asibuyele nemuva kancane. Nakhiwe njengamatshe. Uma ngabe sibuya endlini, uma izokwakhiwa bazalwane, kuqale kubhekwe idini.
kubhekwa idini bazalwane. Kunenhlobo ke zeyidini. Mina ngikhulele emakhaya. Senior Pastor Ntombe, kunale idini besizakhala emakhaya. Besike sithathe nje udaka. Yabona udaka bazalwane. Sikhanda isitini ngodaka bazalwane. Yisitini sona. Kodwa sakhiwe ngani bazalwane? Sikhona bazalwane. Bese kuba nezitini ezakhiwa ngama-blocks. Bese kuba nale idini ezithi uma ngabe zakhiwa sidlule emlilweni qala bazalwane. Bese kuba nale idini ethiwa bomambara. Azifakwa ngaphandle. Kodwa zifakwa ngaphakathi. Uma ngabe lo owakhayo bazalwane onikezwe umsebenzi wokwakha eyiwarobha usimende, isitini sedlulile kuverse 1 safika kumakhi. Umakhi wasirobha usimende bazalwane. Sikhona egameni likaJesu. Lesitini siba inkinga bazalwane. Kunezinto ezingafakwanga. Immaterial phakathi iyashoda bazalwane. Ngibambe emoyeni bazalwane. Isitini sobangcwele. Hayibo. Noma usibheka yiso bazalwane. Kodwa sinenkinga yokuthi sahlangana nemvula ngoba usimende awufakwanga kahle noma usimende urojiwe. Rosibona sicala sincibikala bazalwane. Angithi uma ngabe usakha usinikeze ishape. Sikhona egameni likaJesu. Kodwa once sadibana nezimo ezinzima endleleni asisabi yitshe bazalwane, sivele siphihlile. Sikhona egameni likaJesu. Okubuhlungu ke bafundisi asiphihlikeli ngaphandle. Angithi sila esakhiweni. Siphihlikela khona la esakhiweni. Ubathe uyazama ukusibutha ubathe uvala ngapha abazalwane kuvuze ngapha abangcwele. Uyambona lo muntu unesiphiwo bazalwane, isiphiwo sakhe siyasebenza, isiphiwo sakhe sinamandla. Inkinga bamrobha kumaterial ngenxa yesiphiwo. Bazalwane sikwakha ngisho unesiphiwo. Hey, futhi bafundisi kulaba nephiwo ngathi kungakisimende ingafakwa kakhulu. Ngoba uba inkinga esakhiwe. Sikhona egameni likaJesu. Hallelujah. Sinenkinga yeyidini. Esinye uze ucabanga ukuthi si right. Uhlale naso nje iminyaka isitini bazalwane. Ufike ilanga usibona ukuthi cha si right. Ufike imvudlanyana ubone ngathi si right. Bese kufika imvula enkulu bazalwane. Uzothi sibona uzosibona sihlule bazalwane. Urojwe imaterial. Kwathi ngithi siphila ensukwini
la abakhi barobha imaterial ngenxa yematerial ethize abazoyithola. Uyakubazalwane ukuze ngikwazi ukuthola levithi khuluma moya omngcwele, ukuze ngikwazi ukuthola le material le ethize, kunezinto engafanele ngimtshele zona ngoba uzolimala. And uma ngabe elimala ngizoba senkingeni. Ubathe siyabheka sithi siyabuka phela thina sithi yaze yarojwa ke material labazana sikhona egameni likaJesu. Bathe nimbamba ngapha, haleluya, uzothiwa sojolile lapha. Sikhona bazalwane, nithi nimvimba ngapha uzothiwa sojolile lapha, sokhulelisile futhi lapha. Yena lo mzalwane ohlabelela kangaka, uhlabelela yonke indawo, uhlabelela enkonzweni nangalo ufika hlabelele bazalwane. Kubathe kuyiwa kumakhi ngathi sekunenkinga lapha. Makhathanga akhathazeni, ungakhathazeki mntana, uzolunga uJesu aseyinkosi. Obisi orobi material khohle ukumtshela ukuthi isono isono, sono siyabulala, sono sahlukanisa umuntu noNkulunkulu ensimini yase-Edeni. Sikhona bazalwane, kurojwa imaterial bazalwane okwenza ibandla lingaqini kulezi insuku bazalwane, kurojwa imaterial okwenza ibandla lingabi na foundation, lingabi nabantu abazoma. Futhi mabake bakubona ukuthi imaterial awuyirobhi, bavele bahlala isikhashanyana esincane, mfundisa umngomezo zokhonza ney'tweyi. Bathe uyabheka emnyango ukuthi bazongena. Sikhona egameni likaJesu. Abanye babone bedlula baphethe amabhayibheli, bafuna la imaterial irojwa khona. Sikhona bazalwane, angiyivalele indaba, angigcine bazalwane. Bukani bazalwane, uma kuzoka kwakhiwa, angithi kwakhiwa indlu kamoya. Buyani bazalwane, kuyakhiwa la, ngithe isihloko sami ukwakha, kwakhiwa indlu kamoya. Sikhona egameni likaJesu. Uma kuzokwakhiwa kudingeka iplan. Lo makhi akabe nani bazalwane, akabe neplan bazalwane. Le plan izomtshela ukuthi le ndlu yakhayo uzoyishape kanjani. Sikhona egameni likaJesu, because le ndlu kumele ibe ne shape. Sisensukwini la ibandla likaKristu lilahlekelwe ishape. Hallelujah. Kunezinto ezidestroya ishape yomuntu. Izinto ozidlayo
angibeka kahle izinto ozidlayo ziyayidestroya ishape ngizwe izinto ozidlayo lengaphandle ziyayidestroya ishape kamoya. Sikhona egameni likaJesu. Uyabona kunabantu aseba hambe balahlekelwa ishape kamoya. Abanye bathola banenkane ebandleni. Kwarojwa imaterial enesolahlekelwe na ishape kamoya. Abanye bakutshela kahle ukuthi ungangijaji mina noma uthuzama ukumbonisa akaboniseki. Inkinga kwenze njani ulahlekelwe ishape kamoya. Omunye uzama ukuyidefenda bazalwane. Kwenze njani bazalwane ulahlekelwe shape kamoya. Awuthi uvalele iBhayibheli. Bangcwele asivume ukwakhiwa. Bandla likaKristu noma kungathiwa ibandla alisabonakali, ishape ayisabonakali. But asike simvumeleni umakhi asakhe bazalwane. Ukuze egcineni sibe yindlu kamoya. Uyani bazalwane? Njengoba kuyindlu kamoya, endlini kamoya kutholakala izinto zikamoya. Uyani bangcwele? Endlini kamoya kutholakala izinto zikabani bazalwane zikamoya. Endlini kamoya kuthi angithi kutholakala ifurniture kamoya etholakala kwabaseGalatia chapter hallelujah chapter 5 verse 22 lithi ngokuba izithelo zika angithi kwakhiwa indlu kamoya. Oh uyani andakana legama elithi umoya. Indlu kamoya ifurniture yakhona yithelo zikabani bazalwane zikamoya. Ayi akithi furniture ingamoya ayibe khona ifurniture kabani bazalwane kamoya. Uzoyitholela yona encwadini kwabaseGalatia chapter 5 verse 22. Izithelo zikamoya is 1 2 3. Yabona makhona leyo mfundisi umgomezulu. Uyabona makhona leyo furniture. Uma ungena nje endlini kamoya ubona ifurniture kamoya eyithelo zikabani bazalwane zikamoya. Awu endlini kamoya bazalwane kuneroof kamoya etholakala kwabaseEfesu chapter 6 athi uPaul ku verse 10 uthi ayogcina qinani enkosini hlomani zonke ikhali zikabani bazalwane. Oh sisemoyeni manje. Hlomani zonke ikhali zikabani bazalwane zikamoya. So iroof bazalwane cha ephakathi ikhali zikamoya kule ngisho yes. Ngisho kule ndlu kabantu bazalwane kamoya sikhona bazalwane. Landlini kamoya bazalwane sikhona bazalwane. Yila uthola khona amafastela wakhona owathola encwadini kwabaseKorinte. Ayiphiwo zikabani bazalwane zikamoya. Asume negameni likaJesu.
vumela ukuyalwa. Akulenda ukuthi umdala kangakanani ebandleni, kodwa bavumele bakwakhe. Uma ngabe umakhi asephethe amathulusi azokwakha abazalwane, vumela ukwakhiwa nawe. Alakhiwe bazalwane ibandla likaNkulunkulu, ayakhiwe indlu kamoya bazalwane. Abantu ngaphandle baqakekile, bathi uma ngabe bafika phakathi endlini kamoya abayitholi furniture asakhiweni bazalwane. Bafundisi, akwakhiwe umsebenzi kaNkulunkulu. Asakheni bazalwane, ayiqini material bazalwane. Akunandaba noma ngaba yi5, kodwa ayiqini material. Indlu kamoya akube indlu kamoya ezomi kunaphakade. Sesiyathandaza ke bazalwane,